Guys. Hayi ngihlezi ngi-against amantombazane. Hayi bo. Hayi kuzomele ngimele amantombazane. Ya. Siqede yona nje mfethu ekuseni. Shaye yona ngaqeda. It's in my British Academy. It's here in Devon. Hayi amantombazane. Kumbe hayi. I think it's Anestina nje. Anestina. Khona ngihambe naye izolo. Siye ePhava. Yebo. Masifika khona ungena Mr Price. Sahlala almost 30 minutes Mr Price. Lokho sibuke ingubo athengi. Sizobuka ingubo kuphela. Hey. Are you good? Good. The Beyoncé. Not nini. Siwona ama-pages lawa. Akusiwona ama-pages. Akuzona futhi iMaybule. Akuzona iMaybule lezi. Akusiwona ama-pages, akuzona futhi iMaybule. Umuntu semeleke echaza manje ukuthi udlani. Akumele ngathi bafuna singazazi izinto. Kumele ngichaze manje ukuthi ngidlani. Uqonda lapho kudumi ipentshisi nje iMaybule. Daba yakho mfethu. Okay guys, niyabona mina lo my sister lo bezolanda ifoni yabo. Na ifoni yakhe. Phume nani neparcel. Sengicishe. Lande parcel yakhe yabo. Yabo ibhande ligqoke lapha. Ngiyabona ibhande ligqoke lapha. Na. Elazi ibhande leli. Elazi imali nesitolo. Awazi. Uphatha iPhone? No. Uyiphatha iPhone. Uyiphatha ne-iPhone? Awazi. Into owazi ukuyenza utshele kama-iPhone abantu. Usisi uyikhiphile enkingeni weza la afika athenga iPhone wami. Very some vegetation.
Yo. Okay, so kunto nje. Ngiyothenga nani? Ngikho. Tom. Inkingi isethinini ayinawo amafoni okushutha kahle. Lokhu ngawule. Ngisebenzisa ama-Android and manje uma sinicela iy'thombe nisendela zona. Sishayisa ngovalo ezinye zibuye sihleke. Kodwa lokho asikwazi ukunitshela because sothi siyanitshela bese niyakhala kube ngazi ukuthi lapha yebo discrimination inyala yabo kanti as-discriminate muntu. Siphela sifuna ukuthi umuntu abe nento emgculisayo. Siyazi leyo phone ephethe ayikuculisi. Ngiyakwazi lokho mina. Nawe uyakwazi lokho. Kodwa inkinga awufuni ukuzilekelela ukuthi uphume kuleyo nto oyiphathayo. Ave ngidla kamnandi kulezi insuku. Yabo, sicule emalini kwedini. Buy ibhande. I'll check what I don't think I'll have time to go anywhere and check. By the way, one of my price now, guys. From iPhone 7 to iPhone 15. Guys, yeah, but some trading siyawenza. Hayibo aswenzi wamanje ukhohliwe. Kule nyanga kodwa aswenzi kule nyanga. So siqala ukwenza kahle. Yeah, alright. Awukho right obvious, awukho right. Bufike nini la? Yeah. You trade yeah, a straight but straight kahle enyangeni izayo yabo. Uvusa iziqubu ngonyama ha. Yahlonishwa umuntu nje. Uvusa iziqubu aphuma manje futhi. Yeah, it was fit. iPhone 7 to iPhone 17. 17, yeah, to iPhone 17. Khona iPhone 17. My trade-ins for now are swings. Into esiyenza abafethu amale by. Yeah. Asakhona wona. Yeah. And they say le nibona la iyaphela njalo mhla 31. Ngekusho mhla 31 isakhona yabo. Yeah, ngiyosha mhla 31 second. You know when customers only box. Hey, then why are you sending boxes of phones? Where'd you go? Return it to us. Okay. How much you pay for the phone? Yeah, guys. By the way, if you need phone, perfume, happily, Tinkerville number 07825. Did I have to first fight? I did. You right? Guys, nangu baba Angel. Angel. This will be good. See when things start to Neighbor lingane bafit le. Lingane le.
Indaba. Always. Hey, makhala bafethu mina indaba yami noNkulunkulu. Ish. Yo. Kunzima, kusamele ilungiswe ngizwa? Yo, le. Le. Hayi kodwa kuthini buza mfethu? Hayi angeke ube personal. Uzo type Okay. When you type it, oh yeah. what's new mute? Yeah, wait, can be sure. Ela kanjani phezulu? Hayi ukho njalo taba. Awukho njalo. Angeke. Awukho njalo. Hayi qhubekani nibuye kanjalo kodwa awukho njalo mfethu. Yazi ethi tengayisho. Nama kazi kwenzalani yazi. Babisi mincile yabo. Awukakazi. Siyasola. Hayi kunjani. Hayi. Sibebaningi sifundeyo. Bengithanda amazulu. Hello. Oh, wena. Hayi. Hayi, ngasikhuluma isingisi ngalingi nje uqala. Ngalingi. Right. Right. Yeah, ngisharp na. Mangisakwazi. Come on. Angibhukise iPhone phela. Yeah? Angibhukise iPhone. Buyisa iPhone. Ngibhukise. Lezi like unginika on credit. Oy mama. Samilo manje please point kanjalo. Awubhukise. Yabo. Yeah? Manje ngasifika kanjani la so? Samilo manje. Now I export yini? Now I exporter from SH. Yeah. Kamuhla. Oh, kamuhla leSwatini mfethu wena. Yeah, afika lapho so expose. Akukho le ngafiki khona. Yini? Inkinga wena sikuthembu wena Ngidani ngempela? sikuthembu wena ngiyokhokha. Hayi ngiyokhokha. Usho ngani? Usho ngani sayonkhokha? Ngiyokhokha. Alright, ukuze sibone ukuthi uzokhokha. Veza imali onayo manje lapha. O mhlambe sivezele amount onayo ekhadini. Akwazi phela ukuthi asikwazi ukuthi we ayingeyokhokha ngempela wena. O3 Man ending do bekunayo. Okay, man dokhombisa ibalance yami ukuthi I can pay. How you Sitshengisa don't ibalance. tell. Man pay. Sitshengisa ibalance. Ngayibo ifoni ethi phuma nani? Yebo. Beke kube ifoni. Ifoni ethi beke kube ifoni, i-poucher, ma-earphones, ne-charger, ne-screen protector, yabo. Ne-burger. My balance yami. See. Angibona. Lungisa la ngisho okay lapha i-valid balance. Hayi. Atula, tuka okay.
Mfethu angiyiboni ukuze ngiyibone kahle cela ukuthi ungifakele ekhadini lami. Ungisendela yona. Angiyiboni lapho kwelakhe ikhadi. Cela bandla uzame mhlawumbe ukuthi uyifake ekhadini lami sibone ukuthi mhlawumbe izovelela ngimina. Ngifake ekhadini lakho. I-account number yami 222. Ngizokubuyisela ngizoshawa reverse. Hayibo. Ngizokubuyisela sengizoshawa reverse njalo ngizokubuyisela. Ngikuthembe njalo. Ngithembe woza account yami bhala apha account number. Angeke. Okay, ukuze sibone ukuthi yakho. Ukuze sibone ukuthi yakho faka noma ndifaka. Faka noma ndifaka ukuze sibone ukuthi ukuze sibone ukuthi imali yakho faka noma uhamba. Itoyifaka. Uyathi ukuthi ngingayini? Uyathi ukuthi ngingayini? Wena nyalo ngiyakwazi ukuthi ubroke because ucetha kulobola and awunamali. Phashi. Yeah, iqinisile ngibro. Oh, so uzongifakela ke lo 100 rand. No, hey, it's a lot. I cannot. It's gonna take the whole day, 2 days. Yes, Ukubhakela nayo. Uzongifakela nini? Le imali yakho play. You what? You what? That's what. One malangeni lo. One lilangeni. Noma 50 cents. Imali lapha zangiyazi ngiyaqala ukuyibona. Yinhle bona. Ngithi mina imali yafana. Ireza wakhe. Okay. Eswatini niphume ashuthi niku Sinan. Hayi ngeke eswatini ngeke. Bakhona abantu abakhuluma isiZulu lapha. Bakhuluma amazamazis. Bathi amazamazis. Amazamazisi. Instead of amatamatisi bathi like bayafake kakhuluma isiZulu abakwathi. Abakwazi ukukhuluma isiZulu bayafake. Wena satisfied? Yeah. Say I love you ngesiswati. Say I love you ngesiswati. Ndiyakuthanda. Don't say that. Ngiyakuthanda. Are you saying that to me? No. Angisho kuwena. Like ngiyasho ukuthi ngiyakuthanda. Okay, man. Why? I will show you. No. Wena ufuna ngisho kuwena? Shano uthi I love you in Siswati. Ngiyakuthanda. Oh, ngiyabonga nami ngiyakuthanda. Bengasho kuwena. Ushitoke nje. Bengasho kuwena. Mina bengisho I love you ngesiswati. They're working now. But ngoshoke mangisho. Khuluma nabani? Khuluma nabo. No, ngisho God. The one who's Ngiyakuthanda God. No, you were looking at me. Why are you looking at Phela bethu. Khuluma no God mina. Uyabhilibhela Sithembi. Ngamafoni sixa yonke into. Uyabhilibhela Sithembi. Book. Nongikhombisa lo ceda kumlobola. Ufuna umbone le ngiqede kumlobola? Mamkhulu, because mina I'm gonna be a mamkhulu. Alright, sizokutshengisa yena ukuthi manje akekho lapha athi ngizokufakela isithombe sakhe yabo.
Uyavuma yini lokuthi ngibe ngimamncane? Ufuna ukuba mamncane wena? Wena vele yathi Raymond lento yakho. Wabona Awuyazi nje. Hayi ethi kuba mamncane ekunzima laphana. Uzolimala. Like ngiyakuzwela wena yabo. why? Serious like ngiyakuzwela or like ngiyacabangela mfethu. Samncane. Umfula omncane unangaphi? Yeah? Umfula omncane unangaphi? Yabo wena angithi unomzimba wena. Yeah, since unomzimba umncane. Abo umuntu oyislend mudala. How so? Serious, even if ningaba ku-age efanayo. But wena unomzimba umncane oyislend mdala. Ngiyazi mina why. Mtshele why? So what no, so ngiyacabangela mina ukuthi like hey uzolimala. Yabo. Do you get me? Kanjani? Babuta ukuthi kanjani? Alright, okay. Ndokwenzela umzekelo yabo. Uyabona umuntu lo? Uyabona ukuthi u2. Okay, buka la. Lemine le njengoba ingaka. Mangase kuthiwa ngithatha inaliti ngiyifaka la yezo la kunomuntu. Fanele inaliti iphumele ngala. Yabona uthatha isikhathi eside yanganani ukuthi iphumele ngale izozwela ubuhlungu because mkhulu umuntu yabo. Uthatha isikhathi kanti lo qopho uzosheshe uphumele ngala. Which means ngeke uzwela kakhulu ubuhlungu lo but nangu uzozwela kakhulu ubuhlungu. You understand? Yeah, understanding ngiyanya sekushaphisa abangani bami la. Uyathi siba comment abathi ke nangu sibalwe flow musha and I was like clock it. Yena so. Clock phela. Okay, now o'clock ukuthi songo sibalwa wabo lo musha. I don't know. Hey, sorry, ishintitekile. Awufuni wena kuba usibalo. Awufuni wena kuba usibalo. It's bafethu Thina kanenza thina awufuni travel na utolobona usuka eSouth Africa ude eSwatini cabanga nje. Siya travel. Wakwetala. Hey. Yeah, guy. Hey. Hey mfethu, ngiyacabangela mfethu wena yabo like ngiyacabanga izwa lokho ukuthi ngiyacabangela. Angifuni ungicabangele mina. Ngiyacabanga uzofuna ukugoduka ngosuku. I know ukuthi ngikhuluma ngani mina. Kwenza mfana mina. Awufuna ucatshangana? As long as ngingimamncane nje ne. Nangabe kungicabangela kwakho kulenta ukuthi ngingabi ngimamncane ungangicabangi. No, ngeke uzukumele ukuba umamncane yabo cause manje yabo uzolimala kakhulu la. Matwayini ngibani? Ngibangile matangane. Mfethu kuningi yabo. For example, name one. I1 phela vele into engasikulimaza. Hey wena man. Sorry, been getting call. Name one. Okay, wait.
Uthi hayiphi njengamamncane phela. Ubani igama lakho mbamba wena? What are you trying to show? Hey, and you told you guys. We had to come back. Yeah? Mask and behind you. We had to contact the fluting is a Naz. Ang told la Naz. Abantu abangulungile lapho abafake emathawula. Yeah? Bona abantu abafake emathawula. Bengifuna ukutshengisa ukuthi there's something behind lapha ethawuleni. Bekade ngithi ngifuna ukutshengisa wona elimazayo kodwa manje like yabo. So ngabuka ngathi ayifine. Yeah? What is behind that towel? Yo, ayikhuluma imfihlo manje ethi guy. Funa ngikhulumisa imfihlo manje. Yabona. Right. Ube right eh. Okay man, before uphume, I will phone Elswati. Phethe manje ngikhatha manje ukuthi into ewrong kanje phethe ikhuluma It's just a simple question that is meant to be answered. So I will phone Elswati. I'll phone it to it's okay wenze njani manje mfethu ufuna ungikhatha manje yibo kayikhuluma mfethu. By the way guys, bafethu abafuna from iPhone 7 to iPhone 17 yabo. Ewota muhle bafethu lokayo lo. Mbona ukuthi masikanande mohlanyana. Yena wife yami ke le. I whatever they I should put better phone. Pet. Bunny? 82. I should pay. Ngiyayibona yazi. Wonder Boy fit. Fit Wonder Boy. Ufuza uyaphakamisa lapho Wonder Boy. Ufuza uyakhomenta lapho ukuthi umshana ugqoke izami. Yabo. Nawu didela ama screenshots lapha nzima kabi fit. Aso njani. Yeah, guys, fit anyeke futhi ukhuluma into ezongiqhatha fit ayibo. Ayibo fit abantu live public bafit manje ngavela ukukhuluma nofit ayibo. Ungakhuluma futhi noma yini yabo. Yeah, ungakhuluma noma yini.
La ntombazana lena atingene lana bafethu wathi khuluma nje. Yethi amfuna umswati. Yini leyo mfethu? Hello. Impahla ngiyibhekela yona la. Oh my lord. Pwede mchita pwede scare face. Engangichama guys. Hey guys nginibukisa mina ke la yabo. Ngekhathi zami. Khona ukuthi ufuna isithombe futhi ngifuna ukutshengisa sona. Guys, imina ke lona yabo. Lana igama lami kangisawu Brian. Ngibukisisa kahle uyabona futhi. Brian. Kangisawu Brian lana futhi. Mina kahle mangithi angiyena umZulu abantu bangiphikisa yabo. Kahle mina guys mfethu. Wase America like igazi. Athini time mfethu yabo. Time lase America kahle. So wow AI one mfethu akona AI we bayizanje AI we bayizanje mfethu umjinto ngimthembile mfethu awukama mfethu mazathi mfethu. And ngowase lokhu nje ngathi igazi lami vele lidonsa khona lapha eMelika yabo. So mfethu kwakuyimina ukuthi sengayishaya phansi itshebe yabo sekusele nje namadevu ke mina nginetshebe yabonayo nalana mfethu sakhona mfethu yabo buma ngithi yabo nala ikhona la mangithi yabo yona mfethu nje so kuzinga yeah msakani okay also ungahlala khona lapha khala bazothenga labo uyakwazi ukufika uzoyithenga uma mhlambe khona efile mhlambe yakufika isikhandela yeah ngaphambili bona manje ngathi senzobe security ke manje angumuntu enje umsebenzi ama security abantu bavele baphike mfethu ukuthi mina mfethu ngiqhamuka lelo kunjanini mfethu yazi mfethu mina guys mfethu igazi kahle ubaba wami mfethu waseMelika yabo. That is why it's yabo fana neBlack American kancane ngiyazi akulula ukuthi nikubone lokho because ifone over the phone Black American akulula ukuthi ukubone fanele nize kubone face to face bese uyabona so yeah Black American leli yabo yeah kodwa bahle ngifuna ukutshengisa yona mfethu ngekhathi zami ke mfethu ngekhathi zami yabo khona the day la ngapostwa khona mfethu uRonaldo Cristiano Ronaldo yabo ama likes ku Facebook mongasuhambe nje mfethu yo check mfethu page mfethu la Cristiano Ronaldo uzoyibona kwakumhla 31 kuMay ngangipostwe uCristiano Ronaldo lapho ay evidence mfethu yabo page lakhe leli postwe uCristiano Ronaldo ngithi yabo ngashaba 896,000 likes welele ini mfethu ubone naye nje lepahle blue utshengisa ukuthi it's a real account lena Cristiano nayi mfethu imina lo kangisagaxileke la
Ngiyisiqubu. Izenzani izingane endaweni? Ngizenzani izingane endaweni? Ngibabani? Tshela wena. Awu la ngisashaya ikhathi. Unganaki ukuthi ekhanda njani yabo? Sashaya ikhathi. Photo Cristiano Ronaldo. Sinanama-chats no Cristiano kodwa amadala yabo. Sinanama-chats amadala. Mina mfethu la ngaqala khona phela futhi ukuduma. Ngaqala futhi ukuduma. Ngaye lo mjita lo Cristiano yabo. Wayengicwele uphelele. Ufuna ngifike ngale because wayengazele America. America sengiyeke kathathu. Ngine passport mina mfethu. Yabo. Ngine passport. Nomjita lana mfethu umjita wami lo. Ngathi abantu abaningi bayamazi. But skinga akaveli ke kahle yana kulesithombe shit. Kingaveli kahle kulesithombe. Can also get your number so that you can call instead Shit. of coming there. Damn it. What's the number? So what's his number? Say mina bafesi lo nabo. Before Maskanando waqala kwenje. Maskanando waqala. Kwenje. Uthi baba kanjani? Awunuthi engangibaba bafethu mina phela ukuthi kube ngabe intombazane phela. Mina phela engabe ngiyijiji kodwa kube ngabe intombazane. Ngabe ngiyijiji mina. Ngaphethelwa nje. Ngabe nje ngilo ngaphethelwa nje. Bafana bami ngabe nizamani bathi no sebandla. Ey. Makruwa nge-Hosh caramel. Hosh caramel. Kusuke into nje. So engekho ngalunga la. Ngibunga nje engekho ngalunga la. Abe nguvala kabi mina sengi-installile. Khiba futhi i-timer ke leli yabo. Nali time. Baba wami wangampela yabo. Nami mase sengithe kukhula ngizoba nentshebe kanje na. Yabo amazinye ethu. Eish. Manje ngihlenga ilopi side. Yabo timer. Ona timer lami le. Wase America ubaba. Nizophika kodwa. Nangu. Timer le. It's my wife, man. I'm a fan. Hey. I'm a wife, man. I'm a fan. I want to go, my wife. Now feel like it's time. Someone should pause. I'm called you now, you see, Yanni. When's that man? Asakuphela amadoda noma anti mina ngithi mangicabanga ubaba ngibona ukuthi yazi bethu uma usaqoma la ngithi ayazi baba washela la yabo uma nomzimba nayo bethu ngiyabona ukuthi right bethu ngisho ukuthi baba mfana bethu mfana yeah phela kahle yafethu mina bethu into ubuyihlaziye nawo asiphi isithombe sami la ngibaba khona bethu kunisithombe sami la ngisuke ngighost khona kanjani bafana engisuke ngisiqhubula lapha bethu ngifuna nisirate lesithombe zami nisirate out of 10 sipho lesithombe ewe mama sipho westinthekizo
Away. Shit. It's fine, guys. Still take it off his. Hey, I got the guys. It's Bengi Bamush. Ah, what's in this? Hey guys, it's Bukan. It's my. If it's Masters Ing, it's hey guys. Ing your funny leg. Alright. Let me rate this tomb, guys. It's out of 10. And even in raters. It's 100 out of 10 Danko. 9 out of 10 Danko. 7 out of 10 still Danko. And it's this cool land. And it's in your family. Everyone in the earth. And guys, in Switzerland, you put it at the end, you must. Oh, I'm going to be saying the number of people again. But Danko. It's my birthday, please follow me. Alright, take follow it. I don't follow when I don't pay the ring. But if I was to follow back, basically follow and it's a lot. Cool, and sorry, bad. Sorry. It's about that. If you shoot on my page, my face, I get so bad as a man. Sorry. I shouldn't leave. Mabando. Umlomo ulambile upastel. Amehlo iChina isiphongo. Kodwa phe ikhala umpompi. Buka lesi lesithombe ngabe sihle yabo lesithombe ngabe sihle yo hawakufani guys la umbuka eduze ungcono ayisho angisho nabantu abambi should be ngasho nabantu abambi sorry guys sorry ngiqobo kuphela Senazo nje isithombe futhi somuntu omubi lana. Futhi wasegcwala abantu aba-right ebo abantu ababukeka kanje la. Shit. Uma but sikho nje isithombe somuntu omubi lana nasoke. Wow. Ngamthole nje. Ngamthatha ngawenza umuntu. Nje. Ehlanye nje. Kodwa manje yena sekwazi ukujikela mina. Kulungile manje intando yakho baba.
Awitata yakho akulungile. What's your password? Mfethu yanamhlanje lokhunjana lena mfethu. U500 le mali. Cela u-screenshot ne. Ngiyakupha. Nathi yanamhlanje angakayikhiphi. Sibuya isikhathi. Sibuya isikhathi. 10:41. Isendwe namhlanje ngo-10:41 angakayikhiphi. Cela niyithatheni guys 500. Ozoyikhipha kuqala unenhlanhla yabo. Iphini ithi 2020. Iphini ithi 2020. Ozoyikhipha kuqala unenhlanhla. Nansi. Iphini ithi 2020. Can send it. Can send it. Everything give a place. Iphini ithi 2020 guys. 5 clip. Serious, hamba. Uma uthi down. Thumela number, yes. Thumela number. I will wait. Thumela number. Usho ukuthi ba usayikhiphile. Usayikhiphile asho ukuthi mina sengikhiphile. Usayikhiphile asho ukuthi mina sengikhiphile. Yo, yazi labantu lokhethu we. Buka wena. Thumela number. Sendela mina ngiyayidinga le mali. Alright, kwanele screenshot fasting kwanele. 2020 phini. Mina ngise-town. Okay, othi ngisho ngizokhiphela kwanele uma ukuthi abayikhiphanga kwazi kwaphela 10 minutes noma u16 minutes. Shooting ngo 12:40. Ngo 12:40. Oh, sayikhiphile Vector. Okay, mfethu Vector ngizoku-add request mfethu sayikhiphile Vector. Use-town vele noma yo buka mfethu cela u-request yes makuthi usuyikhiphile ukuze ngibe ne-show yes cela u-request makuthi usuyikhiphile so that uzositshela mfethu ukuthi uyikhiphile 70 mfethu usayikhiphile nesiphile. Yeah. No mali mfethu Vector uzogcwalisela kubuzo uzolanda ifoni la. Ngiyakuzama. Away. Bona mshana. Hamba kanjani? Wanomfutho omngaka nje ngofikisela eminanje. Bakonde funa ukutshengisa yona manje mfowethu. Correct. Konde funa ukutshengisa yona nje manje mfowethu. Alright, okay. Oh, again. Oh, wait, alone, mfethu. Sekonjini. Yeah, let's go. Yeah, ngiyakhumbula man, ivideo sayinaweni. Khona ivideo Isekhona ivideo. ithatha nawe. Ikhona ivideo. Alright, sibuka phela. Ngizafuna ungiphushele yazi. Alright, azophosela sawu kule sondela ku TikTok Mfethu, kubhayo khona number 078. Uthathe lo number ungiphushele khona. Qala ngo-078. Alright, I get down. Alright. Yonke into iyaqonda ukuthi ngasheshe ngahamba mfethu yabo ngabhedeka kale ngasheshe ngahamba mfethu kanti zizobuya mfethu sengingasekho lapho sengibholithile ngayo emivini shit mfethu angizange sakubamba phela nami ngihamba ngo-10 ngicabanga mina ngale exactly nami ngahamba ngabo-10 kuyoshaya u-11 yabo mfethu yeah ngisazokuhamba ke ekwakugcwele alright baba ekabi ndoda guys sure kuba for office ngahlangana naye mhla 16 olwandle yabo
Uvuke nge-hot dog ne-chicken ne-burger namhlanje. Hoyi bufethu ngathapha nawe yena ibona kanjani leyo nto? Ya ngivuke nge-hot dog ne-chicken ne-burger. Hayi nayo bafethu into engivuke ngayo yabo ukuze manje ngingabe ngazi mhlambe yabo. Mhlambe angikhona mhlambe singayikhipha nale fridge yabo into ekhona phela mhlambe ukuthi into engekho mhlambe kanjalo. Yabona siphathe isikhaftini bafethu. Yabo siphinde sathenga okunye fast. Yasaba wela ngoba kithi nesi. Sibuye sithi grapes yabo. Ubugcine nini vele? Grapes. Ubugcine nini? Last year. Last bengengisho benguwela. Grapes ugcine last year. Bengengisho. Bengengisho ngubani? Ugcine last year grapes ngiyazi. Ya. Lengivuke ngayo guys ekseni. Bengidla izolo ebusuku kahle. Enye. Kade ngidla izolo iphi? No. Izolo kade ngidla le. Yabo? Yabo nazi. Mase ngibuza ukuthi yini le uzozwa abantu bazobheda yini le guys. Uzozwa. Yini le? Uzozwa into bazoyithapha la abantu. Le yini? Nyama, umango. Makuthi inyama yani. Makuthi umango hayi phela angena ubani lona? Ubani intombazane phela? Mango. Uncami. Mogudu akuyona mogudu. Inyama yenja. Umqabhiso aringazophela. Eniphetha kanje bafethu athi ndani nizazi kanje. Umqabhiso kanje ngazobheda kanje umqabhiso kanje. Abona akuyona ikhombo kuthenga eceleni lokuphunda leyo. Lekhunda ifika bethe ndishinyaka kanje. Njengoba niyibone izendishinyaka kanje kwani umqabhiso. Yabo. Nima ngithi ukudla kwakuphi lokho? Akuyona Nando's le. Bon panis. Akuyona Nando's. Akuyona Nando's. Tite panis akuyona Nando's. Lama fried futhi dark umtolofi uPetros lo. Sure, uPetros lo. Yini ke lenyama le? Na yaka Petros lenyama. Muthi nje ufuna lenyama uzothi ufuna nesitolo. Udla kwezinja. Uthi ngiye iphiko. Nina phezu. Chicken dust. Azuthi yekade siye. Imnandi nyama. Siye. Ngelinye ngibona eTown ubothi angiye ubota ushana ungithengele le nyama leya athi tshengisa no TikTok. Ayibizi le nyama le uba 30 rand fethu 30 rand ingaka nje guys. 30 rand. Ngathi lokhu besendishini. Nikho wacabanga. Bengazi ukuthi vele ngathi ikho nikho chicken strips. Nkalankala. Guys, inyama lezo.
esiphi isilwane? Akuyona kalankala, akuyona seafood futhi le, akuyona seafood. Chicken strips, hayi kodwa akuthini, siyekeni. It's fine guys, it's fine. Hayi ukuthi lapha like ngizothi nazi nangiphoqa. Angazi vele nami ngabona umuntu lapha eyithenga ethi uyayidla noma ethi nje uyayithenga. Yabo nami beqala ukuyithenga khona. Not ukuyidla, beqala ukuyithenga khona ka-Petros. Because mina nalento vele ngihalela into nje yabo. Vele nje ngiyithenge. Yabona nje cake nje. Ngihalela i-cake nje. Hayi mnandi. Ngiyayazi guys. Ama-chicken livers lawana. Chicken livers. Chicken liver. Ama-chicken livers lawana guys. Like ukuthi uvuthwe kakhulu isibindi sakhona. Ibindi lezi zenkukhu. Yabo. Zafrya. Zagaxa sauce. Othi kubuyisele kuzona kutshengise yahle. Mufika nje uzocela ama-chicken livers lapha Petros uzobona u-R30. 30 rand. Amnandi nje vele. Into obvious. Yeah, kodwa kuye ngokuthi uyawathanda emqala wena uyabona. I love that cake. Ngiyakthanda ukudla toke. Obvious. Mfethu ukudla mfethu. Hayi cake nje mfethu mfethu into zami. Amaziya ngokudla bafethu. Manje kushona ilaya ngamfethu ukudla okulana. Bona nje lo abanga ngenicall guys. Lokudla konke kungaka nikubona. Amanqina lawa iyababa leya. Inyama lenkukhu, ipapa, masaladi, emevili kuyatholakala. 80 rand. Yabanga 80 rand. Le combo yonke 80 rand. Combo 80 rand. 80 rand. Kumele bethu ukudla wathi kwaqala kwangaphansi kwa 200. Kubuka uyakhalisa. Ngilambini. Yeke. Ukuthi bengiqeda ukudla ini yabona lokho. Indish like ukudla lokho. Khona inyama, amasaladi, abona amazambane alapha kuthi mnandana namazambane. Abacociwe. Aboiliwe athoso. Cabanga. Lokudla lokho. 70 rand lokudla. Ngikuthemba. Ukuthi sometimes ubuye ngikhohlwe ukushuthi kodwa ngesikhathi ningikazi nokudla futhi ngiyakushutha nje. Wena ngahaya amanye namnandana nje. Ngithathe le from Ulam. Yeah, thatha yona leyo. Ngiyese face, ngiyese. Khona umuntu abangikazi lokudla lokho. 45 rand. 45 rand ngiyadayisa. Yabo uma ukuthi ngihlala kwazi ngoba late ebusuku ngithenga khona. Esipone ngithenga. Ngithanda mina nako. Yabo ikota lena okay guys, sorry. Doesn't let us say anything. Sorry.
Sorry. By the way, if it's not with mine, I'm ngikhuluma ngizongikhohlwa ukuthi kumele ngibe ngami ngama-iPhone. Sibuyele phezu kumsebenzi by the way. Yeah. iPhone 17 le yabo. Because ngiyazi khona bangayazi yabo. Yeah. Khona bangayazi. Yona ke le 17 khona la ekhaya. Khona nje. Yeah, khona yatholakala phethu ngemali right kanjani cabanga. Ngemali right kanjani? Yatholakala. Thando. Okay, because Thando uyayazi ne? Ivulwa kanjani? Engithi uthi uyayazi wena. Mina ngisho ukuthi vele kuyibona uyayazi, ngisho yona ivulwa kanjani. Uma uyivula press button eceleni bese ya ona noma uthepha kabili ngemumva bese ya ona noma uthepha kabili ngaphambili bese ya ona. Ivulwa kanjani? Ntswi awuyazi ya ona uma uslide ngala khona ikhamera noma yikho Removing iCloud data. Another 50 minutes. Serious. ayikho ikhamera uslide ngala ayifani nale yakho ayikho ikhamera ikhona uslide ngala ngale usayazi namanje namanje usayazi inawo vivid noma inawo inawo vivid isinema inawo isinema yawazi kodwa usinema wona cinema yawazi na akubuki imovie lapho it's a filter called cinema inawo ifilter ekwenza ukuthi uvele ube kanje ube brown yabo ungabi namaqhubu nje ubone nje ngeke Coming is open. yeah hayi ngiyasaphendula uyazi isithombe nje kanje leli qhafaza eliyimbobo elani wethando awutshele thina sitshela bangazi leli qhafaza Siceba nje uThando bandla simuphi ithuba asitshele uthi elani because uyayazi uThando iPhone 17 ithini esingaza ake silaleleke manje. Alright ke. Cela usitshengisa umehluko phakathi kwale black hole and the white hole. Cela usitshele umehluko kahle kahle phakathi kwale black hole and the white hole phezulu. Umehluko. Okay, alright. That's fine. Asidlule kumehluko. Sicela ukuthi yipi i-camera esebenza as a main camera between lawa awu-3. Khona awu-2 okwazi ukwavala avaleke. Kusale eyodwa. Iyona yipi le othi uyivala ibe off i-camera. Kodwa mawuvala amanye awu-2 i-camera ingabe off. Iyona yipi lawa awu-3 because khona i-main camera la. Iyona yipi? Awazi iPhone 17 uyazi again uma ungakwazi lokho engikushoyo awuyazi iPhone 17 uyezwa munu sondela kuzo camera wazala kodwa funtshela wazala sonezindlebe phela Thando akuyona yonke into oyaziyo ngoba nakho uyibonile uyezwa yeah yeah ne by the way Sifake esinye isithombe guys ngichazele ngama iPhone mhlawumbe ngenze kunomuntu ofuna iPhone manje aka understand ukuthi iphi iPhone right mhlawumbe yabo
as i-startup sakhe mhlambe yabo. Ya into kanjalo ikhona phela into kanjalo iyenzeka yabo. Alright guys, le 11 le 11 iPhone 11 better 11 le ikhona ifoni ka 600 haha ikhona Tsindo 600 small one Nokia ya popopo ya Nokia kasi khona Nokia 600 sengaka yakwazi touch screen yakwazi ukushaya ama button futhi ikhona so 11 le yabo. So iPhone 11 yona ihluke ngani kune SR. Let me show you SR yabo because 11 usiyibonile. Let me show you SR. Bese ngiyakutshela ukuthi ihluke ngani ukuze uzo understand yabo. Then advisor wona mawufuna ukuthi iPhone ibheka to 11 and XR as startup sakho yabo. Uzokuchazela futhi ukuthi why ngisho njalo. Uzokuchazela because uphethe mina yabo. Alright. XR ngite kanje. SR kanje. Ayasibukisi ngawe Thando, senzela ukuthi wazi ukuthi akuyona yonke into oyaziyo ngokuyibona. Into uyazi ukuthi ube ne-knowledge and experience yayo. Uyayazi ke leyo nto, yabo? Baningi abantu abafana la umuntu abona imoto athi uyayazi. Masumfa phakathi athi phela yena bengazi ukuthi usho ukuthi ayi-drive. Uthi uyayazi yabo, parasikho lapho. Okay fine. iPhone 11 ne-XR mehluko oqala obvious i-camera ne i-camera, but i-iPhone 11 mayishutha mehluko esibili lo mayishutha ukhona ilanga iyahluka ihlule XR mawuzoshutha elangeni usebenzise lento engishoyo ufuna ukuthi uyenze i-light ye-11 noma ifoni iPhone 11 i-light kakhulu i-light yabo. So uma izokhanya ifoni nelanga liyakhanya isithombe sibi kahle, kodwa ubushutha nge-SR khona ilanga faka kwi-50 noma ufake kwi-50 unaqa yabo. Ilanga ama-self-shone i-quality ye-camera ye-11 blind than SR. Muzo sebenzisa u-portrait usually muzosebenzisa u-portrait ne so ibona into engishoyo buye bisho ukuthi kutshengisa isithombe ngishuthwe yimina iPhone 11. Angisebenzisanga u-portrait kodwa ke khona ngisebenzisa u-photo but ngizama ukutshengisa. Okay fine, na isithombe sokuqala yabo, lesithombe lesi ngisebenzisa u-photo with no filter yabo, with no filter. Lesithombe se-11 dokutshengisa futhi nese-SR se-11 ngizokutshengisa intambama lapha ngathi ubonile, ngizokutshengisa khona bekade ngishuthile ngidithile ke zingithombe ngafethe ngixolele Nkosi yami oma bese ngishawe ispace yazi bengazi ukuthi into kanje izofika isikhathi sayo. Shit. Okay fine guys ne, but ngizobhekela izithombe mhlambe zami yabo engishuthe nge-11 nezinye futhi engishuthe nge-SR yabo. Okay fine. Lezi thombe ibona la, in fact lesithombe lesi sibona la, uyasibuka ukuthi kanjani lesithombe lesi, uyabona ukuthi mina lo, uyabona ukuthi uandile lo, kodwa lesithombe uthi yasibheka lapha phezulu isibhakabhaka simhlophe 11 eshuthe la. Yazi why?
Uvividi lo. Tshela. Uvividi. Uyazi why? Because kusemini. Nje kusibona phela ukuthi ilanga likho kahle kodwa kusemini. So ifuna ukuthi uyisethe uyakwazi ukwehlisa ubright ke ama iPhone user yakwazi lokho. Uyakwazi ukwehlisa ibright. So mawehlisa ibright lapha ya ngekusaba mhlophe but labantu abala bazoshintsha ngebasakhanya kanje sebezoba mhlawumbe no black lana kube ngazuthi nabo baba black kodwa lapha isivele kahle isithombe 11 leshuthi la eno vivid yabo ngenzela ukuthi understand umehluko bafethu yabo ngenzela understand umehluko. Okay, fine. Exact foot 11 le 11 uportrait lo ongena filter uyabona ukuthi emini uma usebenzisa 11 yipi camera preferable i-portrait yabo buku portrait uba kanjani yabo ukuthi siyavela isky lapha ngobani usebenzisa uportrait emini kodwa kube ngisebenzisa ufont bekusangenzeka kube mhlophe lapha singavela isky ukuthi sinjani neyabona into engishoyo 11 ngikhuluma ngayo njengamanje. Okay ngizotshengisa manje isithombe se11 sesi-edithiwe ke manje so was editile kahle athathe ngisho njalo nasi fanele ukwazi uku-edicta kodwa isithombe is11 lesithombe lesi is-edictile yabo ukuthi like portrait futhi lo yabo sky siqhama kahle lana kwase kuba intambama ke la indlu vela kahle utshani mina ngivele kahle yabona nje everything iPhone 11 ishuthe la kodwa bukubuhle balesithombe uyazi why ngishuthe ngo portrait aqede nga edit yeah ngenzeka kahle ku edit usubovu yenzeka naleyo nto leyo so bengisaveza ini lento le 11 ngizoveza XR manje ngizoveza XR shit see between me shooting is SR in the plan. Hey. Okay. And if you were sending that, okay. Have the number, Okay, fine. Now, the one that's somebody is XR. I mean, come on. It's somebody is with no fields original. I mean, kunjana ukuba 11 ngabe leskipa simhlophe kakhulu yabo ukuba 11 I mean
ine-light yakhona. So but futhi 11 inswephu kune-SR. Kodwa futhi dependa ukuthi yakwazi ukusebenzisa i-camera because uyakwazi ukwenza i-camera yakho e-XR benswephu kune-11. Yabo? Oh no, that was 10 years ago. Shit, asibonakali kahle ngesithombe but naso se-SR. I already paid him. You paid him? Yeah. Okay guys, advertise isithombe la. I-self le SR yabo Let's send. Oh, right. with no filter kahle kahle. Yabo? With no filter. Ise-SR isithombe leso. Emini. Ukube beyi-11 ibingeke isikhiphe isithombe sikanje, yabo? Advertise XR njalo. Ngingamnaki yena. Ngisho ukuthi isiqhubi yena, ngisho ukuthi umuhle yena. Asingamnaki bandla yena. Yeah. Asingamnaki yena mfethu. Advertise SR la. So yeah. Ngibonile ukuthi SR ishutha kahle kanjani. When it comes to ebusuku kuyadependa ebusuku yazi kuyadependa unqama SR kuyenzeka ihlule 11 kuyenzeka ihlule futhi yakhona so kuyadependa kuyadependa yabo 11 lentambama portrait futhi yeah guys setup sakho mfethu ucela ukuthi usibeke mfethu XR ne11 yabo setup sakho angikwazi ukukhomenta kakhulu ngama iPhone 8 and 7 but engakusho i8 i-right kodwa is strong like it's most uvivido khona strong yazi ngichaza kanjani strong ma uthi usho ngoba video cishibe bovu ngempela lapha ngidlalo cishibe bovu ku8 cishibe bovu so now video khona ngathi ngawusetha nawo kahle uthi anginaso isithombe se8 nese7 la anginaso yeah. So ukuwena ngafethu ukuthi uzibona ukuphi wena nethombe ze12 ikhona la nomehluko phakathi kwe12 ne11 ngakwenzela ne13 ne14 lezi thombe ze13 ne14 ikhona la engekho ngathi 15 ne17 because ize16 ikhona la yabo so ngakutshengisa ithombe ukutshengisa nendlela yabo phone ishutha ngayo ikwenzela nomehluko ukuze uzokwazi ukuthi basisebenzise ifoni yabo uzobisa kanjani. Yeah, for now mfethu XR is 3.8 11 iyo 4.8 but konke lokho kuzophela ngo December 31 so which means special list manje ku1 so many to need them no uyala lo mpofu nalomunye udakho nekhwanqa uyala use-PMB usesebenzela khona yena kuvula ibranch entsha yabo ivulile PMB so usesebenzela khona then unhlaka usamile yena lo new Snoop uyala ke loyo unhlaka nje ku December ka usamile yabo akangeni December futhi unebhizi yeah.
Awafuna unenye ifoni. Eyiphi ifoni uthi mba? 8 plus. Libe ade ngicharge. Ade ngithi mina ngibona ukuthi inenkinga. 8 plus ngiyibona usangimeke yazi. Ingakayihloli. Wathi sekuyala. Bakuchazelile ngoyala. Ukuchazela ngoyala yazi. Oh, sorry. Ukuchazela ngoyala before. Sorry. Yazi mfethu uyala. Kahle kunesitabu samafoni esingasazi wasithatha. Yabo akuwena wena. Wayedayisela abantu amafoni wrong. Akuwena wena. So nje bese ehambile manje ese-PMP. But not ukuthi akatholakala, uyatholakala. Kodwa wadayisela abantu amafoni wrong mfethu. But akuyona inkinga yakho le, inkinga yethu kahle. Ngazi amajita ahlekani mina. Awazi vele amajita ahlekani. Ya, uthi iDanono anyazi iDanono bafana bami ikunika amandla. Namandla la. Buku hamba osesha ukuthi iDanono isiza ngani kumuntu wesilisa. Hamba osesha ukuthi iDanono isiza ngani kumuntu wesilisa. Sell your phone, please. Do you have a 16? Prefer njani kunikeza energy as umuntu wesilisa yazi ngishaya iDanono nje ekseni unikeza energy. Ingakho mina ngihlezi ngi-active yazi ngidla izinto sure amandla sure. And uma une energy ke guys uyakwazi ukwenza izinto. I-reboost ikunikeza energy. Hamba ubheka ama negative side or impact eyidala emzimbeni uzobona ukuthi mkhulu. Umonakalo wala mncane yabo. But umsebenzi wala mkhulu. Danono, yogurt, Atramel, Denap. Anumnazi Denap. Namahew. Lunderezo 5 ingakuma ukula kutaphuza amahew. Booster ngisho immune system yakho. Immune system oyazi ihlala lapho yazi. Bonje nje. I aspire to be nje. Seshulwe la no chocolate abancane. Bako chocolate kafaka eshandisa khona faka ama flavor. Nje ubone nje. Asikwenzela lapho. Ithi Hey. Uthatha serious research. Thando. Siya research manje thando. Sokhuluma ngento yaziyo manje. Waiting a day to Tholakala kule mpete ibiza kanjani ama-price hayi kule ship le mpete first khona 8000 khona 1.5 khona 2000 khona 1.8 yabo kodwa ngiyakunika inamba yakhe kodwa bathi ngithi mina angibakhulumele nayo because leyo mjida siyazana nayo ngiyakwazi ukuthi ngithi mina hawazi futhi umuntu engikutholeleni udinga umbhede la uno 1.5 akunika umbhede ka 1.8 ngenxa ukuthi sengikhulume naye mina ngathi akuthokwa umenzele mfethu kanje kodwa uma uyifikela wena kuyena uthothi uzothi hayi u1.8 umbhede so bona ukuthi njani yabo oh iPhone 11 akubanga nje le ngiphatha ingakho ngayishintsha mina sengiphatha 11 ne14 manje but 11 ngiyayithanda ha Thembe man kuleka futhi ngizozama futhi ya phela futhi ngizozama ya hayi simple ungabhayisi 11 lethe la mina kusethe iqala sintele ama camera bese ngithamba
Yeah. I think guys, Panola, I bang pana. Old man, yeah. Corner is going is cover now. So buyang no. Natin sa balangin lungis. Have a nice day.